I-Kaizer Chiefs ilungiselela imidlalo yayo emibili yokugcina yonyaka inabadlali abathathu abasayinisiwe ekuqaleni kwalesizini abangakaqali ukudlala ngokusemthethweni eqenjini elikhulu. I-Chiefs ihleli ukuya e-Eastern Cape ukuze idlale ne-Chippa United ngoLwesithathu eNelson Mandela Bay Stadium ngaphambi kokuvala unyaka ngokuvakashela eMbombela Stadium ukuze ibhekane ne-Tuks Galaxy ngeSonto. Lapho sekufika iCape le-Africa Cup of Nations, iklabhu izobe isidlale imidlalo engu-20 kuyona yonke imiqhudelwano. Nangaphezu kokudlalwa kwemizuzu engu-1650 kule sizini, laba badlali abathathu, u-Ethan Chislet, uNkanyiso Shinga noLuke Batman, abakwazanga ukudlala emidlalweni osemthethweni ngenxa yezizathu ezahlukene. Isimo sika-Ethan Chislet sesiqala ukukhathaza ngenxa yokulimala okuphindaphindiwe. Wajoyina iklabhu esuka kumaligi aphansi e-England enethemba elikhulu futhi wabamba iqhaza ohambeni lokuqeqeshwa kwalezi zinkundla seSoweto eEurope ngaphambi kwesizini, kodwa indlela yakhe yokuqala kuleli qembu ibambezelekile nakuba bekulindeleka ukuthi adinge isikhathi sokuzihlanganisa. Isimo sakhe sokulimala senze isimo sakhe sabasibi. Okokuqala ngqa lapho kwakulindela ukuthi uzobandakanyeka, wafakwa ebhentshini bebhekene namaZulu FC. uNkanyiso Shinga ubuye eNingizimu Afrika ngemva kokuchitha iminyaka engu-7 ePortugal lapho adlalele khona iligi ephezulu ne-FC Estrela Amadora kanye ne-Second Division ne-FC Alvera ne-SC Covila. uShinga usesimene esifanele futhi okwamanje ulinde ngemva kwaBradley Cross noPaseka Makho endaweni yomdlalo wasemuva ongakwesokunxele lapho no-Eden McCarthy angadlala khona. uShinga wake wabhalwa ebhentshini kanye futhi amasonto akhe emuva nje eqeqeshwa ngokuphelela anike ithemba lokuqala kwakhe. uLuke Batman akazange abambe iqhaza ekuqeqeshweni kweklabhu ngaphambi kwesizini njengoba ukudluliswa kwakhe esuka kwi-Cape Town Spurs kwaqedwa sekwephuzile. Lo mdlalo uneminyaka engu-19 okwamanje akakafakwe eqenjini losuku lomdlalo.